usuku oluhle kwabenhlangano yezokuthutha iSantaco lapho benomhlangano wokucobelelana ngolwazi. Kulomhlangano bekunamalungu alenhlangano aphuma ezifundazweni ezahlukene, kuphinde kube inhlangano ezizimele okuhlanganisa African Bank abeza nezisombululo ezithinta imboni yezokuthutha. Phezu kwalokho kuzoxazululeka izinkinga ezibonakala zigubuzele lenhlangano. Sihlangene la kule program esiyibiza ukuthi insimbi lola insimbi emayelana nobuholi, emayelana nebusiness, emayelana nokucabanga, emayelana nokukhula, ukhule njengomuntu, ukhule ebusinessini, ukhule ngokomoya, ukhule ngokomqondo. So konke lokho sifisa ukubona kwenzeka. So lengxenye sikuyona ingxenye yokusebenzisana noSantaco, ukusebenzisana ne-taxi industry no-transport industry, esithi umphakathi wonke ubalekile ukuthi ungenelele ekutheni imboni iqhutshwa kanjani. Kanti nabo futhi embonini kufanele bakwazi ukuthi it's not only about ama-profits nje kuphela, kodwa ukusebenzisana sithwalana sonke siya phambili. So okunye okukhulu kakhulu ikona ukuthi siza nama-podcast ekubizwa kuthiwa umzila. Lapho khona sebesikhuluma khona ko TV ko 1KZN nge-transformation eyenzakalayo taxi industry, ngoba abantu bakhuluma ngobuhlaza bosomatekisi, abantu bakhuluma ngezimpi, ngodlame. Lezo zinto akusizona zonke ezenzakalayo, kukhona ezinhle ezenzakalayo ezingagqanyiswa lengaphandle. Imboni yamatekisi ikhokhela ingane esikoleni, inikeza amaskole uniforms, iyasiza makuneyikhukhula. Kuningi nje okuhle kwenzakalayo okungaveli okungaqanyiswa ngaphandle. So osomabhizinisi abakhona lana bazothi amapha amathuba esingakwazi ukuthi singenelele siwathole ekusebenzisane nemboni. Nemboni nayo izothi cha sekuyasebenzeka nathi ngoba sesiyaformalize, siyaprofessionalize izinto, sikhuluma ngo-digital space and e-hailing konke lokho. So ingqikithi nje ilokho kutheni singabumbana kanjani, sithwalisane kanjani, siye phambili siyisizwe sonke. We're here representing the African Bank family, as led by Ubaba Kennedy Pungane, a very seasoned and respected banker, who's our group CEO. And ours really, Njongo Basila, is to say we're open for business. We're a fully fledged bank. As we shared in our journey story in Parati, that were founded by black entrepreneurs 1964 after the NAFCOC conference, which was able to raise 7 rands on the conference, showing commitment to the effect of supporting business and aspirations of black people. And I mean, taking the whole of 10 years, as Obama Matonyana were traveling around to raise the much needed capital to cross over to get their banking license back then during those difficult times. And they were able to indeed finally secure that capital to start the bank. And Bati African Bank should be a bank for the people, by the people, to serve the people, especially labo abashiwe ngaphandle in the mainstream banking, as it were. So we're here to partner with Santaco to say we now have a fully fledged personal banking with good platforms in the MyWorld account and other products. Kulo mhlangano ke obekhona la namuhla la KwaZulu Natal, ngicabanga ukuthi ube umhlangano obalulekile, bekumhlangano ukuthi ufuze uhlele esikhathini eside sedlule, ngoba lobudlelwane obukhandiwe la namuhla between uSantaco KZN ne-Iron Sharpens the Iron ne-African Bank, yilapho ke manje ukukhomba ukuthi nomnotho we-tax industry uzobuyela ezandleni eziright, nomnotho ola okhandwayo yiwona uzosiza ukususa abosotekisi, osomabhizinisi bamukise kwi-level yokuthi siyithole kahle ukuthi manje sisebhizinisini ye-transport. Okunye okubalulekile ke okukhulu okuzosiza ukuthi noma kukhona le relationship ekhona yalomhlangano eyudalile namuhla, ila imboni yamatekisi izoparticipate khona kwi-value chain, so that sikwazi nangekusasa ukuthi nakhona sifocus futhi nayo ifocus futhi KZN kwi-customer care service, kwi-customer care training yaboshayeli bethu. In other words, iba iyakwazi noku-incorporate ukuthi ingabuki imboni yodwa kodwa sibuke nomphakathi esiwuservisayo. Ukuhlangana kwethu kwanamhlanje
nabafowethu laba ababhekelele uhlelo lolubizwa ukuthi ke iron sharpens the iron. Insimbi lo lenye insimbi sibuka ngazuthi kuzosilekelela kakhulu ekuthenini ke isithombe semboni uma kukhulunywa ngayo ngoba lokho okwenziwa namhlanje ukuzoqala ukuthi sikhulume ngezinto imboni ezenzayo. Kodwa okumnandi kakhulu sikutholayo ukuthi kuzoba khona ke manje inhlelo ezoqhubeka njalo ngama podcast okuzobe kukhombisa ukuthi imboni ilawulwa kuphi, ilawulwa kanjani, iziphi inhlelo nazo, iziphi inselele nazo and isidlula kanjani kona lokho ke sikubuka kuyinto ezokwazi ukuthi isifundise bese futhi sifundisela ke nabantu ukuze baqonde ukuthi iyini ngempela imboni and ibheke ukuthi yenzeni and yenzani ngempela ngokusebenza kwayo. Nanokuthi ke mawukhuluma ngemboni awusakhulumi nje kuphela ngabantu bamatekisi. Uma sikhuluma ngemboni sikhuluma ngokuthi khona omalume abathutha abantwana sebe ngaphansi kwaSantako. Uphinde ukhulume futhi nanokuthi ke ngaphansi kwaSantako sesinabantu laba ababizwa ngokuthi ama-meter taxi. Bonke labo bantu ke sebelawulwa kuphi ngaphansi kwebhandle lodwa ekuthiwa uSantako. Lokho kwenzeke ngo-2020 leHutla Declaration la eKwaZulu-Natal ke siyapractice lokho and siyakuphila futhi. Namhlanje ngijabule kakhulu ukumenywa umuntu kaJehova umfundisi Hadebe ophethe uhlelo noma iprogram ekuthiwa insimbi ilola ezinye insimbi. Uhlelo lakhe luhle kakhulu ngoba i-taxi industry i-industry kakhulukazi edominethwe abantu abamnyama abaneyinwele emfishane njengami. So amaphutha akadenzeka khona amaningi ngokuthi introduce lolu hlelo bayingxenye yokuthi balithakasele kakhulu ngoba kuqeqeshwa abashayeli kuphinde kuqeqeshwe nabanye abayiphathe niphasele industry. So lokho kukhombisa ukuthi umuntu njengoba nje sangena embusweni kade singekho embusweni abantu abaningi ngenxa yokungazi bebenza izinto ezwrong kodwa umuntu mamqeqesha umthintitha uqinisekisa ukuthi wenza okufanelekile lolo hlelo liyakhuphela phambili. Into engijabulise kakhulu ukuthi kuningi abazolekelela ngakho ngoba benoSantako bayavakashela imiphakathi ekhahlamezekile ikhukhula njoba kade kunezikhukhula noma nje iziphi inkinga esemphakathini. Baphinde futhi bayekoleni bayobheka abantwana laba bengenaso imfaniswano njengecathulo nama uniform. Baphinde futhi baqinisekise ukuthi amakhaya angathathi intweni bona futhi beyoSantako nabanye abaphosa isandla kulolu hlelo bahambise ukudla ukuze ikati lingalali eziko. Ngakho ke lolu hlelo ngilithakasele kakhulu. Ngiyafisa ukuthi umfoka Hadebe alinwebe kakhulu ngoba umphakathi wakithi ngenxa ukuthi wawucindezelwe usesemuva kakhulu ezintweni ezinye izinto uzenza ungazi wona kanti usuyinyathela ophoso. Siyabonga kakhulu namhlanje kwe-event yeSantako ukuthi sibe yingxenye yayo njengoba nazi ukuthi icebo lethu alilona icebo lethu ngokuthi nje lenza umncabo kuphela kepha siba amalunga ezintweni eziningi ngoba siyalekelela kumphakathi njengoba nje nabo abaphathi nabo be kuma taxi organization sisuke sikhona futhi lapho asilona kuphela icebo ukuthi senza imncabo siyalekelela nje ezintweni eziningi. So namhlanje ke njengoba silana siyamsana nayo iSantako siyilunga nathi elilekelela kakhulu emphakathini. Siyabonga. Abasebenza iduze nalenhlangano bathi yize iphucuka osuku nosuku kodwa ziseningi inselelo ebhekene nazo kodwa abazama ngayo yonke indlela ukuthi balwisane nazo. Kuyinselela esinazo ezikhona embonini okoqala nje ukungaxhaseki from uhulumeni yabona kube nezaba osopolitiki ke basuke bayidlale kabuhlungu lento ngoba ngalenkathi esekufuneka baxhase baye baveza imigomo eminingi kodwa ngalesikhathi bezokhankasa for ipolitiki lo migomo abayikhulumi. So ezinye zezinto eziyinkinga sinenkinga nasemphakathini afuneka ashintshwe amagama into zomageza funeka sikhumbule ukuthi ingane zabantu leziyana obaba babantu labayana sekhona nomama manje abashayela amatekisi. Zonke lezo zinto lezo iattitude ekhona ayisisizi ukuthi sikwazi ukuthi siye phambili. Sinabo amahlangandle bambalwa angekafuni ukuthi izinto zishintshe. Ngicela silibalulele lokuthi ambalwa akhona amahlongandlebe akhona futhi asikucashisa sikufihli lokho kodwa sikushoyo sithi akukuningi okubi kulesi sikhathi samanje etekisini kunokuhle okukhona agqanyiswe lokho kuhle kwenzakalayo.
inselelo ebhekene kakhulu nemboni ngoba sikwazile ukulwa kakhulu nodlame inselelo ekhuluma ukuthi thina masisebenza asibumbene that fragmentation iyona yezinto esilimaza kakhulu ngoba amandla ethu engaka nje ubona bonke befuna ukusondela embonini kuyinkomba zokuthi kukhona abakubonayo ngemboni ukuba imboni ibumbene ngabe esikhathini esiningi isiningi izinto ezenzayo uyabona nje mfowethu kwakhona nje ukuthi sizobizwa bese kuthiwa asize ebhange elithize ukuze sikhulume indaba zalo alikho iphutha kuloko kodwa nje mawubuka kahle siyimboni ngokwethu angeke nisakwazi ukusungula ibhange lemboni ngabantu abasemboni ngoba phela sosomabhizinisi siphinde futhi uzobuka udaba la kunya khona ngemshwalense asikwazi thina njengemboni ukuthi sizakhele ngokwethu ongakwazi ukusilekelela ukuthi ekugcineni lemshwalense le sizibambele thina ngokwethu ekugcineni siphinde futhi sibe nendlela yokulawula imali esizuzayo ukuze sikwazi ukulekelela ozakwethu abaseyinkingeni ngezimo zekweleti ngoba abaningi abangenayo bangena bethi bazosilekelela kodwa ekugcineni kube vele umuntu mayirun ibhizinisi ke awulranele ukuthi ungayenza inzuzo kodwa fanele phela ibhekeleke nalenzuzo enzakalayo ukube lenzuzo ibuyele embonini ngaba kusilekelelini lokho na but ekugcineni lilonke siyabonga ubudlelwane ke esizofusa ukubuka ukuthi bungaba khona nani no-African Bank ngoba ekugcineni ke siyadinga ukuthi kube khona uhlaka esokwazi ukuthi silekelele ngama capitals siyabagqugquzela futhi abantu bethu ukuthi ba diversify babuka amanye amabhizinisi okusho ukuthi kolekelela ke nalapho ukuthi ekugcineni bakwazi ukuthola ukusebenzela nokuthola nemali baxhaseke bakwazi nabo ukwenza amanye izinhlobo zebhizinisi ngaphansi kokuthutha siyabonga silana namhlanje simenywe uPastor T ukuthi sizobungaza lana sizocobelelana ulwazi ekuthiwa insimbi ilola insimbi kusho ukuthi ulwazi ulithola kwabanye abangaphezulu kwakho ukwazi ukuthi uye phambili sikhona siwomama ke manje kwi-taxi industry njengoba sazi ukuthi i-taxi industry idominatwe obaba kakhulu about 90% omama abakhona abashiya abayeni abangena by default bengenalo ulwazi sebekhona ke manje omama imboni iyabonakala ukuthi isinoshintsho olukhona ngiyathemba ukuthi nomba uyabona ukuthi imboni isinoshintsho olukhona basemukela obaba kodwa sisazama ukuthi nabanye basemukele asisijaheli ikhundla kakhulu sisafuna ulwazi more ngoba kuyabonakala ukuthi omama bandile sifisa ukuthi ke omama babe nokubambisana ukuze sikwazi ukuthi sibe munye siba nama trainings esibanawo sinawo nama programs esibanawo siomama lapho sihlangana khona sicobelelana ulwazi sibonisane ngoba uthola ukuthi isikhathi esiningi omama njengoba bengenalo ulwazi mhlawumbe imoto zabo uthola ukuthi ziyadliwa bona indaba zidliwa ingoba abanalo ulwazi phela lokuphatha leli business ngoba abazikhethelanga ukungena kodwa ngokuthola ama trainings esiwatholayo sisizwa na sky's the limit siyakwazi manje ukuthi sisizane siyakwazi ukuthatha ibusiness lethu silisuse la silibeke kwelinye izinga yani nabenkomo yabo yodozo shangane lapha ezinye zaziwe kufa ngomdlebe siliqoqisa njalo uhlelo besithi abakhulume igama lami nguphiwe ngwakwamthembu uncedinyoni encane yashama phiko yandiza ngivumeleni ngiguqe esiguqeni sonke siyothi sukuma kwebe kusoluzayo inkosi inibusise.